Hallelujah. Amen. Ngiyathanda nje ukubingelela ubaba umfundisi kwaKuthamane. Ngibingelela umama Kuthamane. Nabafundisi bonke abakhona ngaphakathi. Ngibingelela obaba, omama, nosisi, abantwana abasha. Egameni elihle likaJesu. Mina ngibingelela worship team la nobaba usishayela i-keyboard ubaba uThuli. Egameni elihle likaJesu. Omile-ke phambi kwenu useshilo ubaba uThamane umphathi wohlelo namhlanje ukuthi ngibaba uNgcobo kafushane nje ngizalelwe khona eNtshongweni ngafunda khona ngaze ngagana ngasuka ngahamba ngayohlala ngala eHammersdale. Nginabantwana nginonkosikazi owuhlobo olungatholakali kalula. Unkosikazi ngazi nomchaza ukuthi sisuka kude kakhulu naye. Nabantwana-ke ukwazi ukusisa abantwana ngoba bangaphezu kuka-7. Evemuhle uNkulunkulu. Mangathi abasukume ngingaqala ukuthi ishaya kangaka bathwala kanjani abantwana bahle kangaka. Siyambonga uNkulunkulu wonke loyo ngoba uhamba nathi. Ukithi yabona nje kulezi insuku bengithe emsebenzini mabethi bayiphasini kade shumama uNgcobo ethi bathi bayophungula kade ngithi-ke mina yephasike mina iphasika ngihamba nayo elami nje ngihamba nayo ngilibhubha daily elami iphasini sizogubha lona-ke bazalwane namhlanje sizojabula nje ukufana nokuzala kaNkulunkulu ukuthi simthandayo. Nami-ke bazalwane ngiphathisiwe la izwi kaNkulunkulu lanamhlanje emazwini ayisikhombisa. Ngaphandle nje kokumosha isikhathi ngiyacela sivule incwadi kaJohane chapter 19 sizofunda uverse 26 no-27. uNkulunkulu sekhulumile abazalwane engasukuthi uma sekhuluma ngamthatha iBhayibheli lakho uhambe uyopractice okushiwo. Uverse 26 no verse 27 chapter 19 John. John chapter 19 verse 26 ku-27 kufunda kanje. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Amen. Nalisi lakho namandla. Yilo Nkosi ekwazi ukuguqula impilo zethu. Ngaphandle kwayo Nkosi asikwazi ukuyiguqula thina. Ngepha lona linamandla okwazi ukushintsha yonke into. Namhlanje Nkosi bakukhuluma inhliziyo yakho ziguqule impilo zethu egameni likaJesu. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngilona isoka lokukhuluma. Kodwa ngithemba uNkulunkulu kona konke. Uma sekuthiwa ngaseyintweni zakhe. Ngiyathanda nje ukuthi ngiqale siyibuke le ndaba la before ngiye kuyona. Ngithanda siyibuke uJesu lapha kuMateyu chapter 3. uJesu lithi iBhayibheli esebhabhadisiwe waphuma ngokusheshsha emanzini. Kwase kwehla umoya kaNkulunkulu wehlela empilweni yakhe. Lithi izwi lase lavuleka. Kwase kuveliswe. Kwakhulunyiswa phezulu impilo yakhe uJesu. La ngisema ngabe ngifunda-ke le ndaba esifunda namhlanje uNkulunkulu angivulele kona. Namhlanje ngithanda ukuthi ngakakhulumi ngakho siqonde ukuthi asinawenza lutho ngaphandle kwaMoya oNgcwele. Ukukholwa kwethu kuyize ngaphandle kwaMoya oNgcwele. Uma ngabe umile uthi uyakholwa uMoya oNgcwele ungawamkelile uyize. Amen.
Umoya oyingcwele uyamukela. uJesu wabhabhadiswa kwase kwehla umoya kaNkulunkulu isimo sejuba wangena empilweni kaJesu. Ithi masinyane kwase kufika izwi into esiza umuntu okholwayo. Umoya uzakwazi ukunderstanda nezwi, akwazi ukuhamba enezwi. Umoya ungekho akwenzeki. Uma ngabe sesibuyela kule ndaba ke ukuthi ngifuna siyiqonde kahle ngoba indlela ayivule ngayo umoya ingcwele ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzongisiza kule ndaba. Lithi izwi uJesu wathi mame bheka indodana. Indodana bheka unyoko. La uma sifunda le ndaba yonke sithola ukuthi ingalesikhathi uJesu sezoyiswa esiphambanweni ayohamba esiphambanweni. Inyama yakhe yaba novalo. Inyama kaJesu yakuhlupha ngesikhathi sezoyiswa esiphambanweni. Kwaba kuningi kuyena ngoba ngaleso sikhathi kwakuphithizela. Abanye babethonile, abanye bethi hayi asimfumane ngenakala. Kwayena inyama yakhe uJesu yayisinokusaba. Isinokuqembukelana umoya nenyama yakhe. Amen. Uthi uJesu mame bheka indodana, indodana bheka unyoko. Mayimbula uNkulunkulu lento kumina uyimbula ngalolu hlobo lokuthi ayikho into ongayenza inyama umoya ungekho. Amen. La sibona uJesu ubuka inyama yakhe. Ngala ubuka indodana. Okushuthi umame nendodana, umoya nenyama yakhe uJesu. Ubona kushiyana. Lokho ngikushiso ukuthi uma ubuka amavesi angezansi alandelayo ukhona la uJesu ethi womile bemnikeza a kind of drink engekho right ukuthi ngaqeda ukoma ushuthi obvious wayengasho lokho. Usho ukoma bomela inyama eyomela umoya oyingcwele. Ubona ukuthi imandate ayinikezwe ezibili ngekakwazi ukuyicomplete lethu ingabhekene. Uthi mame bheka indodana, indodana bheka umame. Okushuthi lezi kufanele zicomplete le mandate kaNkulunkulu zihlangene. Umoya mawubheke inyama, inyama mawubheke umoya. Ngoba yikho into ongayenza inyama umoya ungekho. Wayebona ezofeyila ilokhu njalo ijuthi ayinikezwe uNkulunkulu ukuthi azosindisa umuntu mangabe lezi zinto ziqembukelene zingabambisene. Uma ethi mame bheka indodana, ethi indodana bheka umama, uvela kumina ukuthi ukhuluma ngenyama yakhe. Uyibona isala, uyibona isheka isaba. Umoya nawo ungawodwa. So wenza itogether ngesiyaleyo yombili. Ukuthi ukuze ngikwazi ukucomplete le task ngivela sithembe wena moya oyingcwele. Sithembe wona umoya oyingcwele. Akukho esingakwenza kuweni mama umoya oyingcwele. Nje swayibona kushiyana. Uthi indodana ubheke unina unyoko. Nawe mabe awubheke indodana. Ungivule kanjalo ke bazalwane kumina ukuthi ayikho into esingayenza bazalwane kumangabe. Umoya oyingcwele mahlangene nezinyama. Inyama ikwazi ukukholwa ukhonza uNkulunkulu. Amen. Ethi-ke umfunda emthanda ngicela ngifundele lapha verse 26. Uma ethi umfundi ekhuluma ngomfundi ngifuna ukuthi ngizame ukuveza lokho ukuthi ukhuluma ngani. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina mame bheka indodana yakho. Amen. Uthe mayimbula umoya oyingcwele lo kamfundi. Inyama iyafundiswa. Amen. uJesu wayengakwazi ukucomplete lento ngenyama yakhe. Amen. So inyama iyafundiswa, ifundiswa umoya oyingcwele. Amen. Ukuthi kumele ikhonze uNkulunkulu. Inyama iyanqaba ukukhonza uNkulunkulu. Uma ethi umfundi kumina kuvela ukuthi inyama iwumfundi. Amen. Umfundi othandekayo.
bayikhuluma ngenyama yakhe la uthi umfundi umoya oyingcwele ubeke kwi-position yokumama because umama uyena ofundisa indodana mangabe umama ezele ingane uyayinakekele ayifundise ukukhuluma yonke umoya oyingcwele uyasifundisa abazali iwona osifundisa ukukhuluma iwona osifundisa yonke and umoya oyingcwele uma ngabe ungekho umzalwane akakwazi ukulizwa izwi njengoba ubheka lapha kumuntu ithiwa bhabhatisi sebhabhatisiwe waphuma ngokushesha emanzini mase iphume emanzini kwase uNkulunkulu wamfaka umoya wakhe okwazi ukuthi akwazi ukunderstandani izwi lakhulunywa kuyena ngoba bese kulandela izwi emva kwalokho ngoba umzalwane ongenalo izwi akwazi ukukholwa awukwazi ukukholwa izwi lingeke so kufanele kungena umoya oyingcwele umoya oyingcwele usukhona bese kungena izwi ngaphandle komoya oyingcwele izwi lifike lingene liphumele ufike mame bheka indodana bheka unyoko kumbuleke mina lokho nje bazalwane ukuthi indodana nomame umoya oyingcwele umame uyena osifundisayo konke kanjalo indodana inyama yethu inyama yomuntu ifundiswa umoya so kufanele lezi zinto zibhekane zombili uma ngabe kukhona okungekho akwazi ukukhompetha ithi so sidinga ukubhekana lezi zinto mama ebheka indodana bheka unyoko iloko nje bazalwane uyabona Angingedwa